Yes, Chikima Orange, Dr. Professor Kingman Namune, last man standing, General Potaski, one and the only Israel Mateke Zulu, Sisamfulo North, Lana Bafetu, as much enough Channel 157, Mwana Watwenya, Sisoshana, no Koko, Unosbele, no Tebuho, Isizugulusak. Kunenkinga endlini abantwana bayagalavanta abantwana baya misbehavior mara fede fede fokol sizokuzwa ngaphakathi yeah follow me Kena nozibele wamavana kidulali bana bayi 5 bana bayi 2 ba right bayi 3 abawuqhwi bana ba oyi1 umzukulu wami umfana wami laba abayi 2 usister wami washona abantwana bomntanakhe uyabhema kumntana omntanakhe umama kalo umdala so ngabathatha boyi 3 ukuthi hayi at least mabahlale nami bakhula abantwana hayi bayahlupha and akukho la ngizobasa khona ngathi mangibona le show ngathi asibhalele maybe sizolithola usizo. Ninjani Koko? Siyaphila kunjani? Siyaphila nathi. Nisibizile Koko sizile njengoba nisibona. Asiqale kuwe Koko. Kungani usibizile? Nginabantwana la abazukulu abayi 3. Okay. Oyi1 una 14. Okay. Omunye una 8. Okay. Yenza 9. Okay. Lo munye una 11. Okay. Lona 14. Yeah. Oh. Akezwa umntwana intombazana okay thanda abafana uyaphuza lezi zinto eziphuzwayo lezi yeah okay ustoti nje sekeshayiwe sengizwile sengifuna usizo olusha ubhema ihabli bhabi mawumbuza uzophika uyakwazi ukuphika uyakwazi ukwenza into wrong aphike and then sinalona 8 to 9 hayi angimazi noma uzoba utsotsi or yini lo mntana umfana ukwazi ukujumpa umthangala okay ukwazi ukujumpa umthangala untokozo uyahamba untokozo angabuyi size siphume ngabo 12 usambe simfuna ngeke ulala umntwana engekho endlini ona 8 years na 8 years akezwa amakuphuma isikolo akabuyi la endlini ufuneka nize nambe nomfuna abuye sokudabuka amabruko ustodi nje untokozo okay yeah ona 11 umama wakhe waphisana ngaye Natal okay ena 6 months 9 months ubuya this year December akadelele utheni intombi yomZulu mangikhuluma naye uzangishayela amathanga intombazana ungishayela amathanga ngintombi yomZulu mina so mama kumsheleni umama wakhe umama kalo ubashiya labantwana bakhule kanzima ngisho kanjalo okay bakhule kanzima and umama khona umuntu onganandaba ngisho ukhuluma naye akanandaba umama kalo akahlali nathi akanandaba ngisho umntwana ngaphasa kuthiwe hayi uphasile ngeke ezazojabula ukuthi umntwana uphasile ngoba nalo ngamlanda khona eOrlando ngimlandela ukuthi sekemtshela ukuthi ayophanda that time wenza grade 10 ngafike ngamthatha ngathi asambe wena ekhaya uyokhulisa ucedile manje isikole yevarsity good ikuphatha kanjani isituation yokuthi abantwana bakini baya misbehavior konke lokho esikuzwile kugogo ngifuna babe ne discipline kahle kahle because nathi badinga discipline badinga singisandla because ugogo uzamile ngawo wonke amandla akhe shem ukuthi babe ne discipline because nathi balekhe discipline laba abezwa nizame kanjani baba wonile boba yenzani gogo punishment or i-punishment bengiyenza ngihlale nabo phansi ngikhulume nabo yabona abantwana uzubatshela ukuthi niyabona empilweni kusele mina ngi1 umama wenu nina ulobhemayo makungathiwa ningiwisile njoba nginoshukela nizoyenze njani at the end of the day uyabona khuluma nje ebantwaneni kwaze kwafika isikhathi sokuthi manje ngishaye and bengishaya ngeenga angifuni kamba mangimvubo bengiyisebenzisa nje kulabantwana mawuzobabuza ukuthi khona engokuzwise ngabo ubhlungu bazothi
ikhona into wrong eyenzekile kulabo abanye bazothi yini okuyiyona yona kanti enifuna empilweni yami ngayilandela bona mina lona ke ngamfuna naye ngoba usisi wami makazoshona ukhala ngalomntwana amlahlile ngahamba iNatala ngiyazi but ngiendaphe ngimthola so mama ngitshele ke umama wabantwana akanendaba nayo hayi akekho indaba naye so wena mama uzweni mhlawumbe ukuthi ubone ukuthi ulandela abantwana nje ubabona ukuthi bayinkinga kufikeni nje kuwe abantwana bakasisi wami okay ugogo wabo usisi wami so kufike into ethini kimi naye kube bekephila bekanyeka bayeka bama abantwana bahlupheki ngoba thina sikhule kuthiwa kuyabanjiswana ekhaya ngeke ulahla abantwana bakadadweni ubona so ngazitshela into eyi-1 ukuthi empilweni angibathathe labantwana maybe ngelinye ilanga nami khona engizokuzuza kubo labantwana tani ngibayeke okay mama ayikuzwakela sizwile baphi labantwana bakhona ngapha kamera abese Koko uke wa contacta ama-social worker bakuma-social worker ama-social worker hamba alibele angincedisa nawo akhona yangincedisa ngalaba abayi-3 batshele labantwana ukuthi wayesilana namhlanje nemazi angithi uyamazi buhle ubaba yilo ngithi mina ulungisa abantwana bangezwa lo ngilibe ngithe ukuthi ngizokubizela yena ngendlela ungiphendula ngakhona ngithi uyeke lo baba mabhentshisi asuzwa wena ubani igama lakho Ntokozo wawujampa amabonda wabuye ebusuku khuluma la Ntokozo khuluma angisho baba khuluma lo mntwana lo simlahlela lapha yabona wena uzogibela lapha ezweni why ujampa amabonda khuluma anguzwa ungathanga usajapa khuluma why ujampa amabonda bozocela ini ukuyodlala manje makuyodlalwa akuphulwa ngegate khuluma akakwazi ukukhuluma unje makagangile ngiyeke umuzi yakwazi kahle lo muntu uyamemeza futhi wenza kanje mangizombuzo wenza kanje asikukela ufaka Ntokozo ufuna ukuphumela ngaphandle ufuna ukuphumela ngaphandle wena ufuna asambe sokulahla ngapha ngaphandle ufuna ukukhuluma noma ufuna ukulahla ngaphandle awusenale yamfoko lapho ufuna ukukhuluma okay khuluma sizokudlala wena Ntokozo asizukudlala wena ne Ngidambe mfana bengithe ngiyodlala nomngane wami. Wena uthi intombi yomZulu wena manje uma intombi yomZulu senzeni ucawuthi sithuswa iNatali thina mosibhekile manje sokwazi ukuthi makhuluma logogo wenze so ubani lo ugogo wakho ingane yomZulu yiyo lekumele iyazi inhlonipho ukundlula yonke imihlobo yakwazi lo Mangitshela ugogo ukuthi ngintombi yomZulu ngisuke ngimtshela ngoba ngisuke ukudelela and ngisuke ngihlupha lapho anidli la endlini anilali aniqoki manje aniye esikolweni uyabona ukuthi kubuhlungu naye ugogo kubuhlungu ukhala kanje makayolala ufuna ukuba yini makhula ufuna ukuba yiloya manje uyoba yiloya enjani yiloya uphuzani yilo iphuzayo liphuza lento ehlanganiswa nale cold drink ye-face yini oyidlayo yini awudli lutho uhlala usoba wena gogo ukhuluma iqiniso cha unamanga uphuza nabafana basephakini lapha ziphuzelwa lapho lezo zinto emamelani la hayi ukuthi masidlula la first stop kulamaphaka asazi ukuthi inenzani lapho ngihlupha ngokuthi sometimes kwena ngiyabhanka endlini nokubuya late endlini
ngihambe nabafana. Ubhemi happy. Kwakho? Anele. Ngithe kuwe ngokubizela Mamela la. Kuthi nike ngikhuluma iqiniso angithi kimi. Asitakwanga insango. Yasuka ukuthi sithini? Asibhemi inyawo uphethina. Lo wentombazana imzukulu wami into engibhekile ngoba kuthiwa uhambile wayozenzela into yokuprevent but akusi prevention kuphela ebakhona kunama HIV kunani yonke lezi fake khona uyayibona sila sizosiza nina siyazwana Dozo angithi uma luma la ekhaya waye uhlupha ugogo wenzani yabona sibuyele emva sithe uyakhuluma siyazwana waye uhlupha ugogo anguzwa waye uhlupha ugogo ngisamhlu tshela yena ngisamhlu khuluma sikuzwe ngisamhlu yabona le yonke leyo ukuthi ngeke usahlupha ini sizoyenza after usazophinda lo simfake endleleni uthi ba wonke ngumdlanga kamnandi ngifunana nalo yo wena wawuhamba ulahleka umncane so ngasikhathi bethethisa untokozo ngiye ngajabula ngoba untokozo umntwana omfana ufuna abantu ababo baba bangakhuluma naye ngalendlela ngoba mina mangikhuluma naye untokozo akangizwa usuke uyaphi ukukhuluma bengizobuya ubuzobuya ekhaya usuke uyaphi uyasambela wena ngomathanda wakho ngoba ugoga kanamandla ugoga ngeke akwazi ukugijimisa angithi niyabona ukuthi akunababa la endlini ubaba wala uyakwazi lokho uzoba right angithi ukhulela ukuba ubaba manje uqala namhlanje ukuba ubaba siyazwana otherwise ngiyabuya la ene mangibuya ngiyongena ngendlovu yangena angisaze ngiphinde ngikhulume namanje mangibuya la yimi ubabenu umqondisi ubabenu siyazwana wena melu esikolweni uqede isikolo qede isikolo ufuna ukuba yini makhulu ufuna ukuba iphoyisa manje uzoba iphoyisa elinjani elihamba ebusuku ngoba mele uyobamba laba abahamba ebusuku hambani lokugqoka lamateki ngeniphanisha Mabathi siyogqoka amateki ngitsho ukuthi bazoshaya at the same time bazosijimisa futhi and bengitsho ukuthi kumnandi ukujima because angikaze ngajima nami ngicabanga ukuthi bazoshaya and bahambe nathi basise ku-camp into ezokwenzeka manje nishaya ama-frog jump niyobingelela la amakhamera la yana ithini nginibonisa ukuthi nizokwenza kanjani niyalandelana no-3 uwe phambili ngokulandelana kwenu ufuna ukunibona nihamba so ethi asi Max landela usisi bakho ngale muva wasala let's go Ntombi yakwaZulu wasala jumpa nemakhamereni asi ngajahela ukufika lapha take your time asi bandifika hamba siya wosani was nginolaka kabi namhlanje out of the fire nginolaka ngikuza ubaba was damn it si Ngingakuphathisi wena ntombi yaseNatali wena ntombi yakwaZulu jona khona damn it bawuthi kuseNatali la move mina i-gym session beyibuhlungu kakhulu because bengingakaze ngize ngiqala ukujima ama-frog jump bengingakaze ngize ngiwenze exercise beyibuhlungu frog jump ngingibhidla ngijumpa yeah get moving move up keep pushing sukum wake up sukum ntombi yamZulu hayi hey ntombi yamZulu abuyajika amakamera asi asambi kanjalo wenzani manje Inja one. Sabe, let's go. Inja. Okay, Sila, what? Wonke umuntu la. Ibani. Hlala phezu kwesitulo. Situlo somoya. Yayazi hayi somoya. Bamba isikuti. Hlala khona sidudla nguboni ka. Hey, phaka wake up. Siso. Yes. One. Siso.
2, 3. Ntombi yomZulu uyangilopha, phakama. Zoxabana mina nawe. Gym session beyibuhlungu. Because like bengifika ngathi amadolo amazophuma. Ngizophinda nimhluphe ugogo. Push up. Push up. Dana ama push up. Asibona. Ngithembisa ukuthi ngani samhluphe ugogo ama push up. Igame yena. Zonke phansi, Clever zonke phansi. Asi. Beke isandla straight. Beke isandla straight. Yeah. Go. Asiya. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mangibabona bejima ngingathi into abayidingayo ngoba ezinye izinto ukuthi bazolebele beshaywa ngenduku mhlambe yindlela engenza ukuthi kube ngcono mabacabanga ukuthi ugogo uzophinda sibizele laba bantu azibazosijimisa mhlambe bazoba ngcono. Ngiyangibheka ukuthi ngenza ntokozo. Olo Max, ufuna ukubona umuntu ethi. Yabona ijuba. Afika abulisa le camera aphinda abuye. Ezekini. Fast. Let's go. Sprint. Yes. Finish be strong. Focus. Fast move. Come, what? 1, 2, 3, 4, 5, 6. No pain, no gain. 7. No pain, no remorse. Phakama ntombi yakwaZulu, phakama isikolo. Mawungezwa ubuhlungu kusho ukuthi awuzisoli. Phakamisa nenyakwa, phakama. 1. Ngifuna ukubala mina. 2. Angikakenzi into right, ngifuna ukubala ngigcine ku10. Come on. Mangabe ningakenzi into right angeke ngikhawule. Asiyenini uzana. So, wonke umuntu. Up and down. Up. Down. Slow but surely. Let's go. Down. Senza sonke manje. Lenze njengami. Let's go. Ungatunusi. Down. Let's go. Stool. Sit on the chair. Woza ntombi yaZulu simele wena. Daba yokukhala ngeke izikusize. Woza. Hey! Ungangikwatisi. Hey, damn it. Bubble up. Yeah, siso. Kunjene umuntu mayengeza. Usanda asikelele endlini. Ibuhlungu ipunishment ne? Amaphutha niwayenzile. Ningasaphinde niwayenze. Angeke nibe nekusasa elihle. Ubuhle bentombazana imfundo. Ingane engahloniphi ayikhuli. Charity begins at home. Ukuthandwa ugogo isibusiso esikhulu. Ugogo uNkulunkulu makamkhumbulile angamthathi inhliziyo yakhe ibhlungu nimhethile nina angeke niphumelele. Bona umfana omuhle kanjani ustrong futhi uNkulunkulu ukuphile. Hamba usebenzisa lekhono lwakho esikolweni ube iphoyisa lifit uzobamba ezinye igebengu bafaka endleleni. Okay, asikhulumeni ke manje. Asili nihlushwa yini? Niyamthanda umama wethu. Buhle khuluma. Niyamthanda umama. Awumthanda? Why sisi? Why ungamthanda umama? Khuluma. Ungakhali sisi. Ungakhala saxabana manje. Uma ufuna ukunisiza yeso. Yebo, umama wenzeni sisi? Wangiselatani mina ngane 3 months. Ngizama semhlala khona. 3 days efikile. Baba. Ungakhali sisi wenzeni? Thola sisi thola. Sekayazi ukuthi akusuba bakhe. Uyazi. And then wena umfana nje ustoti. Ustoti nje lona kodwa ku right ngoba nasesikolweni kuyaphasa ku right. Kuyaphasa. Hlakaniphile. Uyabona. So nisafunda isikole. Niyakhopha esikolweni.
bayaphasa. Niyaphasa ne? Kahle ugogo nizwa. Nithanda ugogo ngithi? Ya. Boy, nithanda ugogo ngithi? Niyamthanda ugogo? Cela nimthande kakhulu ugogo, uyanithanda nezwe? Boss. Uyayekela manje uqhubeka nesikole. Wena uyiliphoyisa wena, nami ngiyakubona nje ngubhekile ukuthi wena nje uconstable. Usiphathe kahle ke boy. Ngizizwa ngifila happy ngoba labo malume bangisizile ukuthi ngibenze into right. Manje senza apologies. Maji. Yeah. Axolisa konke into engenzile ngokuthi ngiphinde konke. Uyazi Maji uyanithanda. Abantu Nkosiyami. Ngihlala ngimtshela ukuthi empilweni ngisho ukuthi noma ngabe uNkulunkulu uyangikhumbula nibe seney'mpilo zenu. Bengayenzile show ngoba ngithi ngifuna ukubukisa ngani. Ngifuna usizo. Yebo. At some point bengitshela ukuthi ugogo ngingaphinda ngixolele kulezi zinto engizenzayo. Namhlanje ngikwazile ukubona ukuthi ugogo uyafocus angipha ama-chance nami ukuthi ngizilungise ngibe umntwana right. Okay, asuve kuwe sisi. Gogo ngiyaxolisa. Ngiphinde ngitshele ukuthi ngintombi yomsusa ngiphendwa ngibona. Yebo. Ngiyabonga. Ayikho intombi yomZulu angithi umntanami wena ngithi. Into engijabulisa namhlanje ukuthi ngazile ukuthi ngize ngisholo ugogo amathi angabe ngi-wrong and bekufanele ngithole i-punishment. Ngizongamuletha ngixosha. Ngeke usenzani futhi? Ngijajamba mama. Ngiyangithembisa. Ngijabulile. Okwenzeke namhlanje hayi kungijabulisile. Ngiyabonga kuMoja Love. Angisafuni siphinde silwe la endlini. Ngifuna sihlale sijabulile. Niyazi makujatshuliwe la endlini sijabula kakhulu. Gogo siyabonga wenza umsebenzi omkhulu, umsebenzi omhle uwenzile namhlanje. Akukho ukudlula lokhu. Ya no starta kanjalo ke bafethu Ghetto Professor GP Orange King Manamune Fruit and Veg Boss Ori General Potaski, the one and the only. Ndimadekwana Zinalanga ndiphiwe Susan Patani Muthanyi, and I'm a specialist wellness counselor based upon Chiawelo. Namusi ndotangana na family of 3 habuhle ndimwana ani avuri otambudzwa ngamanda akadhiva muduku from the age of 4 years. So utozvibona uri kuna zvinji zvine akadite uri aambe ngazvo ngori zviko thoma no affect butiro hawe in the sense that na self esteem yawe iko affect. So ndachikatama uri na ene ube na ongoing sessions and then tokozo makuru avo de amba uri ndimwana ani avuri oruka watechereza problem yawe ndori wafunesa tamba ende ubuya late haya mara nene ntokozo ukuzviamba uri no udote uri atomo amba musi achiyotamba atonifhe chipinga chine makuru awe baba kuchiamba uri ukuti uri abuye ngacho hayani. Overall vobona khaki havo hava vana vote varafu ende vakuamba uri vakuumbera pfarero mara makuru vode amba uri mene vakuumbera uri kha uumbera pfarero havo huve na action futhi usongosiko vamaipi ane vaamba ende